Mzansi, hayi bafowethu ngiphethe nayo intibane bafowethu, ngiphethe nayo inkunzi yamagidangoma, igidangoma eliganiwe, igidangoma elihamba phambili ngogazi, igidangoma elinogazi okudlula ngisho abaculi. Ngeke sakuphika lokho, kunabaculi abakhala ngaphansi ngokogazi, abakhala ngaphansi kwentibane. Ngiphinde futhi ngikuveze ukuthi yabona uma kukhulunywa ngomuntu othembakele, ukhulunywe ngomuntu futhi ongenawo umona. Hhayi bafowethu, enye into bafowethu oyibuke kude, ungaze ufune ukuthi isondele kuwena, kodwa nje uyibuke into, uyibuke uyitadishe ubone ubuhle bayo. Inkunzi le bafowethu, sesingaphika nje ngoba ukuphika phela kwabekwa. Inkunzi iganiwe, iyathandwa, inogazi, iyakwazi ukucula, iyakwazi ukuyibonga, kodwa ayikaze icabanga ukuphumela iqembu. Futhi uwumuntu othembakele lo, uwumuntu ongakwazi ukuphila naye. Yilokho bafowethu benginje ngikuveze ukuthi hhayi inkunzi le bafowethu. Ngangithibela mina futhi umshakazelo. You want to be a second wife? No, there's no second wife. You don't want to be a second wife of Chibela? First one. You want to be? First one. But there is a first one already. I understand, I mean. Uzofika Senzenjani angingeni lapho. wena ngizoqala. NgoPhelix Lophe. Ngempela cha siyabonga kakhulu Chibela bingelela nabantu bakho mfowethu. Cha phela kuyadlala wena. Ingane seyiphuza ngempela. Akukotela ingane kwentibane, wakukhuza umgodi wathi hhayi kuyadlala ntibane, ehlisa umoya. Njengoba nibona nje bafowethu-ke siyokudlala sikhuluma iqiniso, njengoba nibona nje bafowethu ukuthi iyathandwa kakhulu intibane, inogazi ebantwini, futhi uyabona ukuthi ngisho kuthiwa ineqembu layo impela i-support ingayithola kakhulu, ingaba nayo i-support yabo. Yabo njengamanje njengoba inemoto yayo inokuyihambela ngemoto yayo intibane, ukubona ukuthi abantu bayijabulela kangakanani, nanokuthi mangaka amagidangoma owaziyo abawajabulela njengentibane uma bewabona. Uma ukuthi into engiyishoyo noma lo mbono engubekayo uyaphikisana nawo, okuyibuze lo mbuzo loyo. So ezinye zezinto ngithanda ukuthi mina ngiyikhulume nje, kungonakele lutho, kungekho futhi okubi, kungekho sigameko. Ngikhulume nje into, ngiyibuke kahle, ngayicubungula, ngayihlalela phansi. Injalo nje indaba bafowethu. Ngingasho le nkunzi le ukuthi esayidini lamagidangoma isahamba phambili ngogazi yabo. Sikuyeke-ke ukuthi iyadunyiswa ubani, siyazi iyadunyiswa ubani, kodwa lokho sokukhuluma ngelinye ilanga, okwangelinye ilanga lokho-ke. Sibonga kakhulu bafowethu isikhathi senu, ningapheli umoya, niqhubeke bafowethu nisiphe i-support kwi-channel. Amen.